Yeah. Yeah. Ni okay. Ni okay. Yeah. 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 Afrika. Yeah. Siyambona. Yeah. Makejazi. Yeah. Nangumzali. Yeah. You think they wise? Sorry, oh. May God not allow them, make them kill you. Okay, ufika ke soyadla ke. Uthi umfatweni. Uyinvethe kanjani document alifalish? Hayi ku. Hayi bunga ukukhulumela alifalish. Usathi ngene promotion la 17 so khulumela alifalish. Nankwami ngizama ukudlala ngizama. No, akusikho njalo phela bhuti enkomosi. Konke ngothi nalokudlala okungidlela ngentela okwentela wena. Na ukudlala ngizama. Emadodo la ngifuna ukuqinisa. Nimaxoxa nina. Mina kufika nokufika mina. Atawusina bakho bashi ngaze ngikhulumela alifalish lo. Isikhathi kanje singakashaya. Siyasebenza sebanduza Ndasixabanisa na Afrika. Udelani Afrika invoice unebantwana ngiyakhulumela alifalish. Manje kumnandi ngoba kupesha ngakho ukukhuluma kwethu uthana abantwana ukhuluma alifalish ingosebenza njalo ukhuluma alifalish. Ndayifana mani ndayifana njani promotion ukhulumela alifalish. Phela mina nami ngisebenza phela ngibonela ngicingani kusebenza amandla mina musani Afrika nawuthatha lesikoma sakho uhambe lana Afrika liyasonza Afrika invoice unebantwana ngiyakhulumela alifalish ngikhulumela amapalish ndakuthola promotion njani namsebenzini uqale ini Afrika mina ngiyakwathi musani kusonisa na Afrika nini Akasiqinela kusicela lesikhathi Afrika